Ukuthi kunjani kodwa? Uyaphila? Uqinile? Ungayenzi le nto oyenzayo, yes. Lithi kuyonyoko lapha. Umzukulu Macele. Ithi angikutshela ukuthi iyakukhuza ukuthi hlukana nezalukwazi. So-ke umyalezo ophuma kuyona indlunkulu uma wakho umayeni uthe kumele lokuthanda ungabe ungena kusona zonke izinto, khombisa uthando lokuzithanda wena, uvikele wena, uvikele lezi ngane othandana nazo. Undlunkulu-ke uMakhumalo uthena yena yini ungakhuluma uze ube esenkingeni engaka sikhona, ngoba phela thina siwumndeni wakho, ithina abavikeli bakho, sokhuluma. Uma ngwabeka uthe awusihlahla madoda, ngimthanda kangaka, wenzani? Ngifuna ukuzokuyala-ke ngithi faka uzwile le nto yokuthi uhamba ulala noma kade bona abantu abavikela izwe engathi abhomkhuzi bamasosha beyinsizwa ngesinene, ayilunganga, izokulimala. Ngithi njengoyihlo iyeke lo nto, ungaphinde uyenze. But yazi ukuthi ngikutshele, women, they can make you or break you. But more than that, ngifuna ukukutshela ukuthi njengoba sikhona nje thina siyakuthanda. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, yeah, yay. Hayi, ibibhizi kakhulu lenyanga yothando esiphuma kuyo. Usihle Sibisi ngapha nezakhe nendlu yasebukhosini, ngapha uQueen Loli nomndeni kaMseleku. Well guys, today as you can see, uMusa met his son for the first time after Queen Loli's incident. Abantu ke bebemsola kuMusa Mseleku bethu uyisibonele sibenganeni futhi akayikhuzi, but ke today ugezile igama lakhe, wambonisa umfana nje, wathi angaphinda yenze lento, kumele acabangele lezi ingane zabantu athandana nazo, akahlukane nezalukwazi. He also gave him messages from his mothers, uMacele, Mayeni, Makhumalo and Mangwabe. We are hoping ke guys ukuthi ke umfana learn his lesson and he will now focus on his studies, akhohlwe ivakuvaku. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.